Ngicela ukunibingelela kwisibani samathongo channel. Lona umelaphi wendabuko owelapha ngamanzi. Kungenzeka ubhupha amanzi lokho awukwazi ukuthi kuqonde ukuthini. Kungenzeka izinto zakho zikudinga emanzini nabantu abadala bakutshela ukuthi hamba uye emanzini uyolandla inhlanhla yakho khona noma ubageze. Usibani samathongo uyena ngqo othunyelwe kuye ngoba akathwasanga. Umsebenzi wakhe owasemanzini. Kokusiza ukuthi ke uhlale kule channel Sibani Samathongo channel lapho sobe sikhuluma khona ngokubaluleka kokugeza nangokuphupha amanzi nempawu zobizo ngoba kuyenzeka ukuthi impilo ayihambi kahle khona le geja khona kanti kukhona ubizo onalo labantu abadala. Ufuna sikhulume ngesitha sakho ukuthi yini abantu bangakufuni la uqhamuka khona bese uyacwaseka. Kufanele sikhulume lokho sithinte nomsamo. Kwenzeka kanjani mangabe ugeza umsamo ebese impendulo ingabuyi? Ikuphi lapho ugeja khona? Kwenzeka kanjani mangabe upha abantu abadala ukudla ubenzela umsebenzi impendulo ingabuyi? Kukuphi lapho ugeja khona? Kufanele sele nesizinda sokuzaleka komuntu. Kungenzeka mhlawumbe uzaleke ngokuthi ke uma wakho wangena noma wazalelwa ekhaya kodwa imfanelo azenziwe. Hlala unethezeke. Usibani Samathongo channel.